Umbuzo oseyindebeni zabaningi uthi ingubani Ngonyama uMisuzulu kaZwelithini? Ukuthola kabanzi sixoxisane nomntwana uZeblon kaNqama wakoMntuzongenzelani. Uzalwe ngo-1974. Sasizovuka siye eStenga kuyogujwa usuku lweNgonyama uShaka. Uzalwa mhla ka-23. Sizovuka ngakusasa siye eStenga. Sakuqonda nabaningi ukuthi uqophe umlando omkhulu la, ngoba lensizwa iqhamuka ngesikhathi seLembe siyogubha lomkhosi ukuthi lo ukhona umlando oqophekayo lapha esingawazi ukuthi ungakanani. Esezelwe uzalwa intombi le kaSobhuza, umntana enkosi uMantombi Ndlovukazi ushiwe. Ingonyama ke mayisezelwe ezalwa besibhedlela kwaHlabisa, imqamba igama ithi uMisuzulu. Lelo gama salibuka saliqonda ukuthi lijule kakhulu uma silibuka thina. Nxa ngixoxa nendlovukazi ngomunye unyaka lapha ngihambele ngiqoqa umlando nje wesigodlo, sihleli phansi kwakhangela, awuchaze ngale nsizwa ngendlovukazi. Ithi nga waqanjwa leli gama, ingaxabu leli gama libizwa lithiweni lelikhuni leli gama libideki. Uthi ngathi ngizayithini le ndaba. Ithi base beqamba ke bona yona engikholwa ukuthi lavela kuyona impela leli lokuthi uSinqobile. Leli likaSinqobile amaSwazi athi anqoba uZulu ngoba sezangena ngaphakathi esigodlweni, manje lichaza uNdlunkulu. Bese kuthi kukhona indlunkulu lapha yana okamaPhovela okwaButhelezi obekhona lapha esigodlweni egane iNgonyama uSolomoni, okuyiyona kwathi mayifika indlovukazi le okasuka amaHlokohlo kaSobhuza wefuka wethula kulondlu, kwathiwa yena uzomfundisa yonke imisiko yasendlini, inhlonipho nayo yonke into. Umuntu kwevele ezalweni endlini enhlonipho. Uthi ke mase kuzolele ingane sefika lapha esigodlweni kwakhangela, ithi indlunkulu okamaPhovela Buthelezi, uthi igama lakhe kuyoba nguHlome sakhe isihlalo. Uthi umntana enkosi ngadideka kakhulu ke manje, ngathi awu cha, bengithi kulukhuni ukuthi Misuzulu, manje lokho kuthiwa uHlome sakhe isihlangu gama linikelele. Uqanjwa uNdlunkulu owayenembono kakhulu lapha, nahlonishwe kakhulu lapha nendlunkulu kaMaphovela. Mbukeli, sizolokhu nje sikucaphunela lo mbiko ngenxa yokuthi isikhathi esifishane soqhubeka futhi kusihlwa nomunye umlenze ngomlando weNgonyama.